Njengodokotela wesikhumba, ake ngikukhanyisele mayelana nenkathi yezimvula. Uma isizini yemvula isifika, ikakhulukazi ngoNovemba, Disemba, Januwari noFebhuwari, kwenzeka ukuthi isikhumba siqale ukuba soft. Manje-ke umbuzo uthi usiphatha kanjani isikhumba esomile? Wonke umuntu kufanele abe nomkhuba wokusebenzisa i-moisturizer. Kungani i-moisturizer? Ama-moisturizer aqukethe ama-keramides aqinisekisa ukuthi ukulahleka kwamanzi esikhumbeni akudluli, ikakhulukazi ngesikhathi lesi. Ngakho-ke i-moisturizer kufanele ifakwe masisha nje usuphume eshaweni ekuseni nasemini kabili ngosuku. Uma amathonsi amanzi esekhona, uma usuzisula ngomcamelo, vumela amanye amathonsi ahlale esikhumbeni sakho. Faka i-moisturizer ukuze kanye ne-moisturizer amanzi akho nawo agcinwe ngaphakathi esikhumbeni. Zithobe njalo nge-moisturizer. Ngaphezu kokusebenzisa i-moisturizer, sicela udle izithelo ezinamanzana amaningi. Kungani izithelo ezinamanzana amaningi? Ngenxa yokuthi izithelo ezinamanzi zinovithamini C ocebile, othuthukisa ukungatheleleki kwakho ukuze phakathi nalezi zinguquko zezulu. Ukungatheleleki kwakho kwakhiwe kancane ukuze ungatholi noma yiziphi izifo ezibangelwa amagciwane ezingase zijwayele kule nkathi, futhi uqinisekise ukuthi unezinwele ezinhle namanzi esikhumba. Umuntu ojwayelekile, osindayo cishe u-50 kufanele aphuze okungenani amalitha 2 amanzi ngosuku, futhi kufanele uqinisekise ukuthi uyalala ngesikhathi. Qinisekisa ukuthi uyalala ngaphambi kuka-10 ebusuku ukuze kukhona into ebizwa ngokuthi i-skin circadian rhythm esebenza ekuseni futhi esebenza ebusuku. Ngakho uma ulala sekuhamba isikhathi ebusuku, le circadian rhythm yesikhumba sakho iyaphazamiseka, yingakho izinwele ziqala ukuwa, isikhumba siba namabala noma izilonda, noma yini ongaba nayo ngenxa yezakhi zofuzo zakho iyavuka manje. Ngakho uma sithwala igciwane lesikhumba esomile, ake sithi ubungalali kahle ezinsukwini ezimbalwa ezedlule. Kungazelelwe nje, isikhumba sakho siqala ukuba somile ngaphandle kwesizathu esicacile. Lokho kungenxa yokuthi ubusuku bakho bokungalali buyimbangela yokuthi isakhi sofuzo sisebenze ngoba kunofuzo lomndeni ngaphakathi kuwe obeluthule. Ngakho uma amasosha omzimba ehla ngenxa yokungalali kahle, leli gciwane lavuka futhi manje usubona isikhumba esomile esikhumbeni sakho. Ngakho-ke, nikeza impilo yakho ukubaluleka ukuze ube nesikhumba esihle nezinwele ezinhle. Yidla ukudla okunempilo. Qinisekisa ukuthi ufaka izithelo ekudleni kwakho, amantongomane ekudleni kwakho, futhi ulale ngesikhathi.